Esawakhile umkhumbi uNowa, uNkulunkulu uthi isono singinukele kwaze kwaba la izulwini. Wawakha umkhumbi uNowa, yababona beza kuNowa, yini le? Wathi umkhumbi. Kwenziwa yini? Konje kuphi la? Nelspruit. Uthi kuphi? Angisanizwa ke. Yini ungayowakha le Thekwini? La kunolwandle khona uyakheke lento amanzi uzaloka ishaya ijwayele ukushaywa ngamanzi. Ngiyambona wathi phuku yini? Amanzi azofika la ezala azogcwala umhlaba wonke. Kwajika bona bathi ziyantringa la. Awazi labantu bafaka mnandi bebiza uNowa ngamagama amnandi njani. uNkulunkulu wathi faka ilwane ngoba abantu abafuni kwangena ilwane. Wayesethi ngena nefamily yakho, wangena wahlala 7 days kungakhiyanga. uNkulunkulu efuna ukubona ukuthi ukhona yini othintekayo. Aleso sikhathi zayiduma wena. Why wena for me? Where my Shambhala? Yababona abanye beseplagini bula. Bro, fagi cassette. Fagi cassette. Ake kugogo. Vela ke kugogo usemkhunjini ugogo. Lalela ke mntanami, lalela mntanami, lalela mntanami. Ngosuku lwesikhombisa. Wehlo wafana uvele ezulwini. Kwehla isandla. Ikhiyo zila. Awuqali ukwehla lo wafana. Bobuza nobuKhebnezar. Ephethe inkanuko yokuyoganga endlini kaJehova. Wayophuza utshwala endlini kaJehova. Kwehla lo wafana. Ebekela utshwala, babhala ulwimi okudinga kulande bonke abazoprofeta. Mene teke. Na ubhalile lo rafana kufundi wonke umuntu lo. Bobuzo eZekiya uzokutshela uthi umoya kaJehova wehlela phezu kwami, isandla sakhe saba phezu kwami, wangihola wangisa esigodini samathambo, wakhuluma ndodana yomuntu angaphila yini lamathambo. kuNowa wafana, wafika kuNowa demand ikhiyo. Wavala, qaphela, umaske savala lesandla. Akekho zovula. Laqala izulu lathi lathi da. Yababona bephuma bekhipha izandla. Batha kumabele, ngoba into abayicabangayo kugcwele amabele la.
mabele kulonyaka sizolima. Abanye babeshathi lisho njalo iBhayibheli. Akhuphuka amanzi, ngiyambona umakoti emephezulu kwetafula. Please, khipha namanzi. Zoshada kanjani? Impela ezizaqala umsebenzi ezingezelanga wona. The more bekhipha amanzi ayemadolweni. Zaqala impela ezathi ekoti uzoyibona nawo. Bakhumbula, ake uthi bakhumbula. Wonke umuntu waqala wagijimela kuloya mkhulu. Baqala bamemeza, abanye bamemeza sebakhathele negama lakhe balinqamula. Abasalibizi lonke, no. Vele sowushilo wathi no. Sivulele Noah. Izimpendulo kaNoah. Jehova sithathile isikhiwo. Ngamagama bengeke kulongihleli nezilwa benzoyikhipha zonke lezilwane kungene nini. Jehova. Yebazalwane sekuzovala. Mkhumbi wahamba wayoma phezu kwentaba Mount Ararat. Kwakhishwa igwababa. Gwababa libuyanga lathola izidumbu lathi uyadlala uNoah. Amehlo amanye angaka laqhoboza igwababa. Noah wazi ukuthi libanjwe idumbu. Wakhipha ijuba elimela umoya oyingcwele. Cela ukuvala ngalokho. Sono nakakhipha ijuba lehla lawabona amehlo aqhunsulile. Lahluleka ukunyathela. Lathi kodwa ireport iyafuneka ekhaya. Lathatha igatsha. Lalibamba ngomlomo. Lakhuphuka nathi. What a revelation. Alisathathi igatsha nje. Lithathi ibandla. Phakathi kwalokubola okusemhlabeni. Lathathi ibandla. Lahlwithwa naliya. Liyongena ungakhohlwa iBhayibheli lithe ningamagatsha. Ukuze nithele kakhulu. Khona ezinye izinto ezize kuwe ungathi zibhlungu. Kanti uyaprunwa. Ngifuna ukuthandaza nawe namhlanje. Sengiqedile gijima phuthuma. Khona ezinye izinto kwangathi ziyakulimaza. Kanti uyaprunwa wena. Bengifuna mina nawe sihlangane le. Dosa nkabi yami. Khona injumayelo ngiyishumayela ngithi dosa nkabi yami. Kona kusavumi kodwa dosa nkabi yami. Sokuseduzane la siyakhona.